Grass lapho sidudla. Eh, khuluma wena. Shosho uthi grass lapho ntoni. Awuqalile khuluma. Thanda ukubingelela ababukeli. Igama ngingubalele Mchunu. Siqhamuka ngaphansi kwekhampani ebizwa ngokuthi Art Slave sigeqa amagulo. Kwakhohlwa ukusubscribe. Sisendaweni ekuthiwa iseMakeleni. Size ngoba buGumede sebaqedile abantu ngokuthakatha. Uyigibele emini kabha. Nangu. Nangu baGumede bacela ningilandele babukeli. Sawubona baGumede. Ya. Yebo ngabe iqiniso leli esilizwa la endaweni yaseMakeleni ukuthi usubaqedile abantu ngokubabulala ngakho ukuthakatha. Mthakathi unyoko. Nawe futhi. Ngabe usubulala abantu abangaki kule ndawo yaseMakeleni? Ba 1000 mgodoyi. Ningiyeke futhi ngihambe. Hawu babuGumede, siyezwa nana phakathi ukuthi unayo imfene ebizwa ngokungawu uBhobhi. Iyeza futhi iza kini. Hawu babuGumede. Sengizoze nginishayeke manje. Kwani. Oseka liyasha lapho.